Sanibona, igama lami uNqoba Mbambo. Ngiyabonga ukuthi siphe leli thuba nokuphinde ukuthi nisibukele uMkhanyakude TV. Ngicela ni-subscribe, ni-like kwama-video ethu ngoba ngiyathemba ukuthi kukhulu ozofunda nozosiza abantu ngaphandle. Nokade ngichaza ukuthi ejele ikhona into ekuthiwa ukuphakama. Ukuphakama ithiwe lapho kwenza ngendlela eziningi. Kwenzeka ukuthi siboshwa sikwazi isiboshwa. Kwenzeka ukuthi siboshwa sikwazi iphoyisa. Understand? Kusuke kunama reason amaningi ukuchaza kwabafowethu. Abanye bathi khona izinto esuke beyilungisa. Abanye besuke belwa ngezinto othi uyabheka ukuthi uyayinaka unnecessary. Understand? Ngoba one day kwake kwenzeka kuvule exercise. Sidlala isnooker. Nendlala isnooker qhamuke yabona sekubhiyoza umuntu beshaya contact uyiparasi abantu behamba nje yabe belule inyawo because sokuyi exercise with eBene Plaza. Idlala isnooker nami khona lapha ukuthi ngasinda kanjani angazi, kodwa isigameko senzeka kumuntu oseduze kwami. Understand? So azwala sekuzokuhayiza kushawa impempe yabo leyo into. Ngiyabheka lo muntu oseduze kwami seshaya ikhanda. Usuke seshawa ikhanda bamshaya ngommese ekhanda ukuthi awungenanga kanjani angazi nami noma mhlambe angazi, kodwa ngagcina nami sengithi into ikhanda ngiyibuza ukuthi ngabe nami ngishayekile noma yabo lona umuntu uthi ubale uyaduma ingqondo vele ibaleke yebo lona. So into eziningi zenzeka lapha ngoba khona nenye incident yakuyenzeka noma ngingabalula amagama. Bebanga into engasile, bebanga lezi zinto ezibhenwayo. Omunye sethathela into umuntu obhemayo kuyiwunga. Bebanga zona lezi zinto engasile lezi. Bakwazana omunye uhambe lo mphefumulo. Sebephanishwa. Not knowing ukuthi la nto babanga into abenga replacewa noma ngobani noma bayikhulume iphinde iphele. Zimaningi kama incidents ebenzeka. Kodwa yabona le eyayinzima kakhulu. Le ngayibona le yagcina eyangenza ngibona ukuthi yabona ngiboshiwe ngempela. Lezi zizokufika isigameko sokuthi sikufika amaphoyisa esithishaye yonke lo ngila sekugwazwe khona amaphoyisa eB3 because mina ngiyisekhe eringini. Isiboshwa sikhuluma nobaba. Sikhuluma nobaba engathi khona into esiyicelayo yabo mhlawumbe khona usizo silidinga yabo lona. Ngiyakutshela wena kwazwakala baleka kushona lena ngisesenta njalo mina lapho. Angazi usengishona ngishone ngakubo ungaphela la emesishinto isho kona wonke umuntu. Yebo lona ngoba nalo usuke sekwazi usuke esevimbe konke okuzoza kuyena yabo lona. Esewubambile umuntu osondela kuyena uyamsikaza, umuntu osondela eduze kwakhe uyamsikaza. Khumbula kahle ngalala ngagwaza amaphoyisa awu2. Itshena ukuthi although egcineni ke phefumulo yabo yahamba. Sibabulawa namaphoyisa. Yeah. Phefumulo yabo yahamba. Because khona into uma kugwazwa isiboshwa noma kugwazwa iphoyisa akutreatwa ngendlela efanayo. Understand? I'm not promoting ukuthi mhlambe ukuthi ukugwazwa kwesiboshwa noma ukugwazwa kwephoyisa khona okungcono. But ke dethi into eyenzakalayo ukuthi even abafethu noma ungasuthi uyabheka izinto abayilwela noma
izinto awuthothi bayakwazi nayo khona umunye ufuna ukukhishela ukuthi abizwe ngegama elithize understand ngasikho because angithembi ukuthi ungena kwami ejele mase ngiphume ngibuye ngithi kumanga igunya ma hayikho into engayijabulela lapho but ngokuthi ngaphuma ngangena ejele ngaphuma ejele senginaso certificate skill esingakwazi ukuthi ngiphinde ngiqhubeke ngikwazi ukuyiphilisa instead of ukuthi ngoba bafethu yashuba lapho bathi yasha insabulu basho njalo yasha insabulu awucabange uzokwazi umuntu oseduze kwakho usuku usinde kanjani so kuyiqiniso uma ngithiwe ejele ubuya ngenkosi usuku kungumusa wenkosi ngoba manje into eningi ezenzeka lapha hlazimusela igazi awucabanga umuntu nizobanga into okubhema akwazela ukuthi umthathele mhlambe ugwayi wakhe noma insani yakhe bengeke isakhulunywa yini leyo ishinhlabule mekukhona mhlambe ukuthi kufanele kungabe kubhalwe incwadi ngoba kukhona abafundile khona abangafundile khona ezinye izinto phela ejele ama rights siyawazi khona ezinye izinto esingayilungisa ngepeni nephepha kodwa khona ukuthi kuthathwe leyo decision ngoba khona la kwenzeka khona kuzoba uNovember azi ngikhunjuzwa yini incident kuzoba uNovember iboshwa ziyagwazana megwaza angithi phela ejele ukuphilwa ngogwayi iboshwa ziyagwazana uNovember sekuzoza ibani Christmas la sekuzokuthi emidampi kokufika isikhathi ukuthi sekuzofika impahla ukungena ukudla uKFC obani akufa emedium ekuyangena ukudla kodwa emedium B yabona uKFC nani ngeni during the year kungena uyabona mase ku December 16 25 yabona lona kodwa ngikutshela ukuthi thina uma ngifika ngophathele iKFC ke so idla kuphela khona evisitini angeke ngayike ngizokwazi ukungena nani but ke khona isikhathi begwazana khona abafethu vele ugwaya ukho ejele bagwazana athi isection yethu abayishaya inombolo abangayishanga bagwazana abafethu avalelwe visit zifa ngamvunya phela zifa ngamvunya mekhona ukwazile kuleyo section leyo section iyanembeka yonke fanele ngikwaze nonke fanele ukuthi sikwaze sonke nezwa lona ishwi khambe zivalelwe visitor nhlanhla leyo sasavulelwa ngomhla ka 22 December 2022 yabo ku 2022 mhla ka 22 December kuvalwe ngoNovember November 6 kuvaliwe cabanga ke lapho November 6 awunansipho phelele insipho ejele ayikho isixopo onesixopo cabanga nje lelo sizi lelo ababhema ugwa abafuna ugwa cabanga ke sekune enga kuvaliwe la yabona isiboshwa mengekho TV kungekho into okubhema kwenzeka noma yini bagcina begwazana endlini ezwa lona uyasekwenza ukuthi yesekwenza ukuthi yesekufubani wesi uphilele ovalweni uphilele ovalweni ayikho nje into ukuthi mhlambe khona into inzima le yanto musuzokwazi ngisho ukuswela i-roll on sonke thusa amadoda from mhla ka 20 mhla ka 6 November to mhla ka 22 uyabona ukuthi isikhathi singanani leso isikhathi side uma intermonth neyinsuku awutholi visitor cosmetics awunawo yanuka nje endlini uthothi akunakho into kunaleqhuzu leli esinithola le jele libuye libe khona libe ngabi khona
Muyophaka uphaka kugadiwe khona izinja la. Yaphakanya phela isection.